Hallelujah. Now, the title of my message is based on verse 19 of Psalms 34. It says, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Hallelujah. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Ziningi izinhlupho zolungileyo, kodwa uJehova uyamuweza kuzo zonke. Hallelujah. Now, ngithi ke bazalwane, let me open this way. The fact ukuthi we declare by faith ukuthi this is the season of incredible happenings and expansion. Hallelujah. Does not mean ukuthi izinkinga zizokufika. Does not mean ukuthi izinhlupho zizokufika. In other words, it does not mean that there will be no afflictions. It does not mean ukuthi there will be no tribulations. It does not mean that there will be no turbulences. It does not mean that there will be no heartbreaking moments. They will come. Right in the year of incredible happenings. Hallelujah. They will come. Though it will be painful, but you dare not abort your declaration of faith. Hallelujah. Do not let the pain take your eyes away from the prize. Are you together, ungadumeli, ungavumeli ubuhlungu ukususe emvuzweni uNkulunkulu awubekile. uNkulunkulu akashintshi. Uma seshilo ushilo. So uma ngabe esethe it's the year of incredible happenings, no amount of pain you are going through is going to change uNkulunkulu akashilo. So that is why ungafanele uvumele inhlupho esikhashana ikususe kwiprize kaNkulunkulu. uJesu mayobethelwe esiphambanweni bathi bengamfuni, wathi mayethi uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamaJuda, bavala amadlebe bathi is blaspheming, asifuni nokuzwa. But ngesikhathi ebethelwe ngifuna ukukhombisa amadlizo. uJesu wathi nje ngaleso sikhathi bemtshela wathi, yeah, I'm the king of the Jews. Bavala amehlo bangafuni ukuzwa lo. But bona laba babevala amehlo bangafuni ukuzwa, wathi mase bemhenga babhala phezulu ukuthi this is the king of the Jews. Hayi bazalwana nidule nifisikole. Nabantu ekade ba-offenda lento kodwa ngoba yayisishiwo. Mangabe inamba yezwi siphumile akushintshi bazalwane. Uma seliphumile izwi akushintshi. Mase kuthiwa incredible happenings, expansion akushintshi. Uzoshonelwa kodwa incredible happenings. Uzogula but incredible happenings. Uzothola kunzima ungabathola abantwana but incredible happenings. Because inhlupho zakho azikushintshi okushiwo uNkulunkulu. Hallelujah. Bamtshela bathi mase kubhaliwe ulo inkosi bathe isusa lelo, bamtshela uPilato ukuthi isusa lelo, wathi uPilato engubhalile sekubhalile. Ngoba lo Pilato akakholwa kodwa wayephushwa yinto ethi izwi mase like lakhulunywa likhulunywa umuntu olikholwa alishintshwa. Noma ngabe kuthiwa khona ba-offenda kodwa linjani bazalwane alishintshwa. So sizofika inkinga, but uma umoya ombuso uvukela weshila yakho, lezi inkinga zizobe zikhona zizele lelizwi uNkulunkulu alikhulumile. Ushilo uJesu kuMatthew chapter 4 wakhuluma ukuthi uma ngabe utshala etshalizwe wathi kufika for the sake of the word. Akufika yena lo muntu kufika elizwi ukuba bengekho uzwi bengeke kufike, but ngoba likhona izwi liyafika because ufuna ukuthatha lelizwi ngoba uyazi ukuthi lelizwi liwuphila. That is why in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Umunezwi uNkulunkulu, umunezwi unokuphila. Bese verse 3 lapha kuJohn kuthiwa konke kwavela ngaye. uJohn chapter 1 verse bese izwi konke kwavela ngaye. Okudaliwe yasemhlabeni nasezulwini kwavela ngezwi. So sekunezwe selitshaliwe imiyobheli kunezwe lithi it's a season of incredible happenings. It's a season of expansion, and the devil is not resting. Ufuna ukuhlwitha lelo zwi.
ngoba manje lelo uziselinkinga, ngoba lelo uziseliyamchallenge. Manje uzofika afike ngazo zonke izimo, akafikeli wena kodwa ufikela izwi eselivalelwe kuwo. Hallelujah, hallelujah. Athi ohlabelelayo, umlilo kaJesu wami ufutha phakathi kwami, athi uhlala ungivuselela. But watch this. Usathana akasho lokho nomlilo ufuna wona lo. Ufuna ukuzokhipha wona lo mlilo. Njengoba uqula nje ujaba ukuthi uvutha ngaphakathi. Uyezwa naye ngiyawufuna lo mlilo. Ngifuna ukuwususa lo mlilo. Because lo muntu bayinazo umlilo, then he will be defeated. Hallelujah. So let's say about Mazarani is not aiming to magnify your problems, but it is aiming to magnify the God who will deal with your problems, the God who will deliver you out of your problems. But it wants you to acknowledge the problems will come. Let us not lie to each other. Incredible happenings or not, the problems will come. But the message is on prepare. Behind the problems there is a God who delivers from problems. And the problems are his platforms to manifest himself. Sometimes but wait until there are problems in your life, then the Lord will show up. And when he shows up, he's going to show off because he is a God. He's dramatic like that sometimes. Hallelujah. He must be noticed. That is why no Lazarus what no bekula what umngane wami uyagula wathi no ayulele wathi awulele azukuthi uzovota awulele baxaka abantu manje phosi yabona sambe siyomvusa besuka kwelinye izwe ukuba uzosuka la uye Egypt uyovusa umuntu bathi manje ngoba ulele sikuvusela lo phela mase eqedile ukulala uzovuka leli Bible babengaqondi ukuthi uqonda uthini. So walinda wathi mayefika mawufunda lapha John chapter 11 wathi mayefika bethi ufile wathi akusiloko ukulala kwakhe akusikho wona kokufa but ukuthi indodana yomuntu iphakanyiswe. Okusho ukuthi ngabe abazi kanti ingeze ukuphakanyiswa kahle uma imfica nje esagula yamsindisa but akafe kuze kuphele insuku ezine ey'file bese kubonakala khona ofikile wafika wamvusa lo file. Ezinye iy'nkinga zakho ngathi ziyaqeda kanti ezokuthi uma esefikile uNkulunkulu uma ngabe omdala wethu esekhona uma esedila nazo bese yabonakala. Yingakho hlabelana yathi bese khona umdala wezinsuku Hallelujah. So now let me say this, Pastor. For some of the members of this church, already trouble have came. January, already afflictions have came. Already heartbreaking moments have came. And we are supposed to be in the year of incredible happenings and expansion. Especially about expanding, we are shrinking. Because I'm thinking when we are expanding, because we want to we are saying. Kodwa kusho ukulanda amandla akazi usathana ukuthi njengoba efunza ama-finances akho nje ngalo January ubuya ngamandla. Hallelujah, hallelujah. Some of you have not yet suffered any affliction, but they are coming. They are coming. Kuholo nyaka omuhle kangaka incredible happenings and expect but ziyaziki. So I'm God said to you uzoprepare ukuthi mase zikushaya bese uyakhumbula lesemona ukuthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyakukhulula kuzo zonke. Zikushaya kube confession yakho mntaka baba ukuthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyakukhulula kuzo zonke. Uthi ushonele ukuthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyakukhulula kuzo zonke. Uthi unenkinga imoto yakhe ishayisa useke kube ziningi inkinga zolungileyo ngoba ngisaphila Sathane ngoba umazami ukuthatha umphefumulo wami, the Lord will see me through.
Ziningane zakho ihlupha uthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Uthi esikoleni usitadisha ubone ngathi akuhlangani kuma-subject athile uthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Uthi usitadisha ushadile ungabatholi abantwana ungamtholi umuntu olumdingayo uthi ziningi inkinga zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. The Lord said to me, prepare and anchor them so that their faith may never fade and may not succumb to pain and persecution. That's what I like. uNkulunkulu balungiselele ukuze ukukholwa babo kungaquleki, ukuze futhi bangacindezelwa baze begcine bevumile inkinga nobuhlungu abakuzwayo. That's why Jesus says in Luke chapter 18 verse 8, if the Son of Man comes on earth, will he find some faith on earth? Uma ngabe indodana yomuntu ifika iyothola yini ukukhona? Hayi bazalwane izona sikhupha omunye ushuni manje sebema asasho iBhayibheli lithi siyasho ukuthi lisho kuphi. Hallelujah. So Luke 18 verse 8 ukuthi uma indodana yomuntu ufika emhlabeni iyothola yini ukukholwa na? So ithi when the Son of Man comes on earth, will he find the undying faith? Will he find the undying faith? Kusho ngameba zikhona lapho kuhamba khona ukufa, ukukholwa kwabantu kuphinde kufe. Uma siyinkinga seziwe engabile bese kuyafa. Kodwa lithi uyakuthola yini ukukholwa okungafi na? Sizotshala lokukholwa okungafi. Oh, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Now, inkinga will not spare anyone. Sizofikela uPostoli, sizofikela uProfeti, sizofikela umzalwane okholwayo, sizofikela wonke umuntu. Nobody is spared. As a righteous person, you are not spared from any problems. But the problem is zifika unakho yini ukukhoza. Zifika umazi yini uNkulunkulu wakho. Uthi uJobe ngiyamazi umhlengi wakho. Uthi ngiyamazi umhlengi wakho uyaphila. That is why uhlabele la athi ngengaside le umathi uze ngengaside verse 20 lapha Psalm 34 uyokwenza isiqiniseko ukuthi uyawaprotect onke amathambo akho. Akukho nelodwa liyophuka mntaka baba. Ingaxephuka inyama kodwa amathambo akho uzowagada. Because uyazi ukuthi ube bathi amathambo ohlangana atholakala vele emhlabeni. Noma isixabukile inyama sekuvele inceba kodwa amathambo awayokwephuka. Hallelujah. Amathambo awayephuka. Ngiyamuza uNkulunkulu ethi indodana yomuntu asengaphila yini lamathambo. Lamathambo asengaphila yini. Ngisazomemezela ukuphila kulamathambo. Kwabanye inyama isixabukile kunabanxeba kodwa ngizothi kunokuphila kulamathambo. Omunye uyayibuza abanye besebeshonele already. Usathana akasachithanga isikhathi. Abaye bayibuza ukuthi manje uma ngishonelwa uNkulunkulu uyongidiliva kanjani? Mhlawumbe le nkinga yokushonelwa ayingeni kulezo kuthi uNkulunkulu uyongikhipha. Uyongikhipha kanjani ngoba ngeke asamvusa lo muntu ofileyo. Lalela mntaka baba, your deliverance is that ngesikhathi ushonela unjalo. Usukhalile wabona ukuthi umhlaba uyaphela kodwa uNkulunkulu uzokuthinta ithi akususe from the ashes akunikeze strength ukuthi kusenempilo kusamele uyiphile. uNkulunkulu uzokwenza ube njengoJobe ushonela kodwa uyamazi umhlengi wakho. Ushoshonile zonke izingane zakho kodwa uyamazi umhlengi wakho. Athi uNkosikazi wakho ethi mthunga uNkulunkulu uthi angiyike umthunga uNkulunkulu ngiyamazi. Uthi uyaphila uphila noma ngishonele. Hayi uphila bazakudedemali ukuthi ngingashonelwa noma ngishonele kodwa uyaphila. uNkulunkulu uzokukhombisa ukuthi lona oshonile washonela engengafisi ukuthi ube miserable ngenxa yokushona kwakhe.
ufisa ukuthi uphinde ujabule uphile. Manje usudumaza ngisho naye, masuloku umnizelebule. Naye ufisa ukuthi ujabule uphile. Ufisa ukubuya usule inyembezi, bese uqhubeka inkazimulo kaNkulunkulu, bese uyaphila. Iyona deliverance ke leyo uzoyithola ushonele. Ngoba sisazoshonela. Abanye bethu kuwo lo nyaka welikrindebule besisazoshonela. Uyoshonela kodwa uyokhumbula le ntshumayelo ukuthi noma sekushe ziningi inhlupho zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyamkhulula. Omunye ayibuza ukuthi ngoba ngiyanikela, ngoba ngiyathanda, ngoba ngisidla isono, yini indaba kufanele ngidlule enkingeni? Hayi indaba. Nansi indaba uZakhariya umpristi kaNkulunkulu nomkakhe. iBhayibheli mali badefine ngezinto ezintathu. Number 1 lithi babelungile, they were righteous. Akesithi righteous. Number 2 lithi babehamba ngayo yonke imithetho kaNkulunkulu. Akesithi they followed all the commandments of the Lord. Number 3 lithi babengasoleki, they were blameless before God. Kodwa buka laba bantu, number 1 abalungileyo, number 2 abahamba ngemithetho kaNkulunkulu, number 2 abangatholakala isono kubo, abangasole kodwa nansi i-affliction yongabi namntwana. That is why noma sebenconywe kangaka kodwa bese kuthiwa but. Hallelujah. Noma sebenconywe kangaka bese kuthiwa kodwa. Ngoba noma ungaba righteous khona uqobo ongabhekana nalo. Hallelujah. Nangu nabantu kwakuyisikhulu enemali enabo bonke kodwa wayenoqobo. Uyamusho ukuthi he was umuntu omkhulu laphana, but there is that but. There was no cross. Hallelujah. Luzofika uqobo mntaka. Ungasho lufikelani luzotshontsha i-declaration ye-incredible happenings. Luzokutshentsha yikho le incredible happenings yani ushonelo. Incredible happenings yani ungawutholi umsebenzi. Incredible happenings yani uphelelwa umsebenzi. Incredible happenings yani ungamtholi umntwana. Incredible happenings yani ungapronyoni. Hayi but ungayishintsha confession yakho. Lo mntwana osomsele or incredible happenings ungabusanga abort. Ungamthetheli isikhathi singakafiki. Linda kuze kufike isikhathi se-deliverance. Hallelujah. Hallelujah. Kungabaleki mntaka. That is why it is with equal. Kukhona yini into enzima kuNkulunkulu bese lithi with God all things are possible. Lithi singaphezu kwabanqunu. We are more than conquerors. Mawuqala from verse 35 lithi akukho kuyosihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Lithi ngisho ukufa. Ngeke usihlukanise nothando kaNkulunkulu. Ngisho hayi bazalwane. You know, uyazi ukuthi uwehlele ebuhlungu ushadile ushonele umuntu ushadile naye. Nisebancane ningakaze ufike ushone ubone ukuthi umhlaba ngeke uphinde lo. Afike uNkulunkulu akhombise. Athi Romans 8 verse 28 konke kusebenzela la kule nto. Athi kubantu uchile lo muntu kodwa ula ekhaya unami. Athi njengoba eshile nje uyazi ukuthi usaganile ukungenaso isikhathi sokukhuleka. Ngoba befanele upheka, befanele manje usunesikhathi sonke. Awusayineli ingwenyana, awusaphekela ingwenyana, sewuyithokozisa ngoNkulunkulu. Kuvele ukuthi akufanele kube usizi, kuvele kube injabulo. Uthi umkhwenyana uhambe inkosazi wakho ububhizi undakekela inkosazi athi akasekho manje inkosazi usunesikhathi sonke. Kubuhlungu kodwa inkosazi wakho undaba. Futhi mawufika ekhaya uzomthola. But okubalulekile manje ukuthi unesikhathi sonke manje. Hayi azonesikhathi sonke, isikhathi ungenaso sokufunda iBhayibheli every day sewunaso. Osizini uNkulunkulu adala indlela yokuthi impilo yakho inyukele kwelinye izinga. Nkosikazi. Hallelujah. Ngamtshela nkosikazi wami ngathi mina beyazi mangathiwa uhamba wena kuqala angeke ngigane. Yena ngibuza angisho umdala kasho ngekagane. So owakhe lokho mina ngayithola. Mina ngeke ngigane ngoba kuzobe kuyisikhathi sami. Masa kusho ukuthi ngimshele ngifana ngibavezela ngoba kufanele ngake wena. Ngoba sesikhathi sakho bengase mnandi kanje. Ngoba ngiyihlalela nje la esonweni. Ngiyihlalela nje ngifike nje ngilapho mhlawumbe ngoba sengaritha nasemsebenzini. Nginesikhathi angisena nkosikazi, angifune nkosikazi nginoNkulunkulu. Mina ngifundisa ukuthi uyothokoza kanjani. Uthi umhlabelelo omdala uthokoza kwami ukuthi
Yesu uyothokoza kanjalo ushonelwe ubambo lwakho uyohlala kuNkulunkulu. Uthi omunye ohlabela ngizohlala ey'nyaweni zikaJesu njengoMaria. Ngisenazo isikhathi sokuyofuna amanye amakhosikazi. Hayi bazalwane ningizwe kahle, akushiwo iBhayibheli leli kusho mina. So ningabasoli abafundisi noma nje abanye abantu abashona mabefuna amakhosikazi uNkulunkulu bavumela mina. Hayi khona sivumele noNkulunkulu nonkosikazi after this one. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sami nani bazalwane noNkulunkulu. Ngiyona ngikhala ngizobuhlungu. uNkulunkulu bese kukhumbiza umvumo ithi isikhathi sakho manje. Hamba ushaya isipathule esontweni. Udlale iBhayibheli kube into yakho nje odlala ngayo ngoba sewunesikhathi sonke manje. So remember that will be my deliverance. Ngesikhathi sobuzima nangesikhathi sosizi. Anyway, akudlala ugana. Kumnandi ugana wona ayakudlala. Hey, lokho uyofuna hayi. Oh, wesifazane wesilisa asikafundisa akudlala ugana. Hawu. Uyofuna uzogamela 5. Hayi. Sithokozise ngoJehova. Hallelujah. Sithokozise babazalwane. Hayi phela siyabuya lapha emshadweni namhlanje. Uyathethisana lapha kuwenzile. Akasekho umuntu ozothethisana naye. uNkulunkulu mase khumbula umuntu wakhe. Sakuwe uJehova akathethisana. Nawe uyakumthethisa uJehova. Yabuya. Kumnandi ziyabuya khona ama-moments akho ziyabuya. Ngikutshelwa nje. Ngikutshelwa indaba zakho nje uyitshelwe. Nawe umtshele zakho. Hallelujah. You know, but in that painful situation, there will be a deliverance. uNkulunkulu uyomlethela ukuthokoza kuso lezo zinto. So now, wena njengoba ulungile, but njengoba upriest uZakhariya noElizabeth babelungela ngakho, kodwa baba naye inkinga ngomthula umntwana. Nawe uzoba naye. Kodwa okubalulekile ukuthi njengoba usho uPsalms 34 verse 19 ukuthi ziningi inkinga zabalungileyo, kodwa uNkulunkulu uyabakhulula kuzo. Wabakhulula uNkulunkulu enkingeni yabo. Lithi iBhayibheli manje ichaza lento kaSara, mina ngiyathanda uku-analyze every word. Lisho ukuthi but they did not have a child. Bese yasishisa number 1 because Elizabeth was barren. Number 2, she was advanced in age. So that's the thing lezi nkinga. Usabhekene nokuthi uyinyumba. Noma ngavuleka ukunyumba usamdala usedlulile esikhathi sokuzala. Kodwa uNkulunkulu wavela khona lapho. Wavela khona lapho wabanikeza a miracle child. Egama la yaqanjwa kwathi uJohn. But noma beyizama ukuyiqamba abanye, angazi abantu abaqamba izingane zabantu. Ngoba mawufunda lapha khona omunye akusiyo uZakhariya azwisibaka kanjani wayeseqamba wathi no. Wathi uMagale uJohn. Ngaleso sikhathi uZakhariya wayengakwazi ukukhuluma esozovula umlomo. Wathi mayevula umlomo kwathi ubala igama lengakwathi uJohn. Ngendlela okwenza ngathi wayengamzwanga nalo lethi uJohn. Wathi naye uJohn. Hallelujah. And waba umntwana oyisimangaliso. Ngoba waba umntwana okuyena owandulela uJesu. Waba umntwana okuyena owabhabhatisa uJesu. Ngoba into inikwa uNkulunkulu ayifani nezinye izinto mntakababa. Into inikwa uNkulunkulu ivele ibe yisimanga. Umntwana babemnikwa uNkulunkulu bengamdeserve. Babesiwa amandla abo okuba sexually active. Kodwa kwakungamandla kaNkulunkulu. And lo mntwana waba mkhulu. iBhayibheli lapha izinto zakhe zayihlukile. Wayehlala ehlane lo mntwana. Wayegqoka izinto ungagqoka amahlamvu. Wayedla wathi udla njuju lwenyosi. Aqonda umntwana munye yena lo ohlukile onophawu kakhulu. Babelungile. Zafika inkinga. Kodwa wabakhulula uNkulunkulu kuso. Wabalethela umntwana owabenza baziwa. Hallelujah. Asithola ukuthi babedume kangaka bona kodwa umntwana wabo waduma. And bakuduma umntwana wabo usho indaba baduma. Because kwakushiwo ukuthi umntwana kaZakhariya. Kwakushiwo ukuthi umntwana kaElizabeth. Waba nemessage lomntwana wathi phendukani. Umbuso wezulu uzonela.
Hallelujah. Wababhabhadisa abantu, wabaletha kuNkulunkulu. Khona lapho wayebuye benolaka naye njengayo uJesu. Wazwakala naye ethi nanizalwe inyoka iyabhenda etshela nabaFarisi nabo. Hallelujah. The same way noJesu awashoyo naye mayeveli. Because umniko uNkulunkulu kuyahluka. Wakhala noHana wakhalela umntwana, wanikezwa uSamuel, wanikezwa umntwana ohlukile, wakhulela ethempelini kaNkulunkulu, wezwa uNkulunkulu ekhuluma emncane. Hallelujah. That is why ngithi kwesisikhathi fanele sazi uNkulunkulu okhulumayo, sidlule ezwini elibhaliwe but sizwe uNkulunkulu okhulumayo. Umntwana omncane wayespecial wezwa uNkulunkulu ekhuluma. Walokhu eyamkristu eleyo thayi khona uyakubiza naphela mbiza ngokwesithathu lelo wabona wathi ukuthi Nkosi khuluma ingcebe yakho izalela. Ngoba wayemnikeza uNkulunkulu waba umntwana owaba yi-kingmaker. Uyena oba yi-kingmaker, uyena owagcoba uSawuli, uyena futhi owehlisa uSawuli wagcoba uDavide, because into evela kuNkulunkulu kunento ethile ehlukile. Nomsebenzi owunikwa uNkulunkulu kunento ethile ehlukile. Hayi bazalwane, no angisho lo ukwazele mina, hayi nalo uqomele wawulalela angisho lo akho lokho, kodwa lo owunikwa uNkulunkulu. Hayi madoda, ungenzelanga muntu ifavor kodwa wathandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakukhulisa njalo. Hallelujah. uNkulunkulu uyakukhulisa njalo. Hallelujah. Okunikwe uNkulunkulu, whatever okunikwe uNkulunkulu kuyahluka. Nomntwana ocelwe wakhalelwa engaqhamuki mhla efika kufika isimanga, because lo ungowaNkulunkulu. uNkulunkulu asiphuvele singabula ukuthi siyahluleka ukumeza lo mntwana. Yebo sinabo abantwana kodwa manje lo sithi siyahluleka ukumeza, bese yafika uNkulunkulu, bese yafela umntwana, bese yahluka lo mntwana, bese eyaphakamisa umndeni wakhe lo mntwana, because uvela kubantu bazalwane kuNkulunkulu. Hallelujah. Ziningi inhlupho zolungileyo, kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Ziningi inhlupho zakho njengoba ulungile, kodwa I hear the Lord saying in this year of incredible happenings, persecution will come, tribulations will come, but I will appear like a fourth man esithandweni somlilo. Uzobaza umlilo ikona kuzovela, bese kuvela ngoNkulunkulu, bese kubonakala ukukona okushintshayo. Ivela emlilweni esithangamini somlilo, kweyinkinga, emlilweni okugula, emlilweni okushonelwa, emlilweni accidents and everything, kodwa bese kuyavela. Emlilweni okuxakwa yifundo zakho, kodwa bese kuvela. Bese bona usephase kanjani, because siyamazi ukuthi iqalile ithemba oqala singamtholi kahle, but kwenzakaleni, hayi kwenzeka uNkulunkulu. Hallelujah. Kwenzeka uNkulunkulu, uzovela. Hayi uzovela. Hallelujah. Uzovela. Uthi ke uNkulunkulu uzovela. Endaba incredible happenings oyenza. And angifuni ukwenza inkinga zingekho. Ngifuna inkinga igqwabenane kodwa bese kuyavela. Nithi kodwa still they will experience the incredible happenings. Amen. Jesus. Noma ngabe baqala unyaka beshonela, but they will experience the incredible happenings. Noma ngabe baqala unyaka begula bona emzimbeni yabo, but they will experience the incredible happenings. Noma ngabe baqala unyaka umsebenzini izinto izizima zingahambi kahle, zingekho space, kodwa I will appear. Noma ngabe baqala unyaka with accidents left, right and center, kodwa ngizovela. Ngizovela. Noma basiqeda unyaka ngomhla ka-26 asithi Christmas ayizolo, iy'moto zombili zashawa isithoto, kwasamanje zazolungiswa, insurance service zashawa isithoto, zombili i-BM neveni, kodwa nje angizange ngikhathazeke. Kwavele kwafika nje ukuthi ayisozela khathazeka, ngoziphilela ngomthatho
Kwathi kusavuka lokho kwavuka ukuthi ukhuleko you are already swimming in problems, but ngizomemezela namhlanje ukuthi uNkulunkulu namandla ukuthi ziningi inhlubo zakho ulungile kodwa uNkulunkulu awuzohlala kulezo nhlubo. Abanye benu usazongena kuzo ezonyaka uhamba phakathi kuyakuprepare wena. Hallelujah. Uyabona umuntu othatha i-vaccine kunika i-vaccine wena. Umuntu uthatha i-vaccine ithathwa phela singakafiki isifo i-vaccine. Izovimba zona isifo. So nale ayezona uyafika kwesinye isikhathi ubone wena ukho relevant noma wena unankinga kanti ayiyezi ke iyangqongqoza emnyango kodwa uzothola i-vaccine ye-faith yokuthi kunoNkulunkulu okhulula abalungileyo kuzo zonke izinto. Ivele iyafika ifika kunamandla ngaphakathi ifika indumo isiqubuka ngaphakathi ukuthi kunoNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Uyazi ukuthi izinto zifika inkinga kufika umhlabelela athi John chapter 9 from verse 1. Abantu mayesevuleka amehlo bathi akusuye yini lolo kade ngaboni na. Hallelujah. Hallelujah. Akusuye yini. Uyofana nalowo wayehlala ngase Beautiful Gate Acts chapter 3 from verse 3 to 5. Owathi mayesengena ethempelini bathi ngabe uyini lo obeyicela lapha yana. Uyofana nalowo yok John chapter 5 owayehlezi elinde ukusanyasanyiswa kwethini engakwazi ukuhamba. Wathi mayesefika uJesu ethi take your mat. You know, and rise up and go. Bamangala ukuthi ngabe uye yini bazomangala ukuthi akusuyena lo kade eshonele last month akusuyena lo asanda kushonelwa nje akusuyena lo umfelokazi akusuyena lo nenkinga sizwe unenkinga emshadweni wakhe akusuyena lo divosile sizwe udivosile hayi madoda bekubona umuhle bakubona ukubabezela ikhazimulo kaNkulunkulu bethi hayi bo akusuyena lo kuthiwa kade gula engene phuma ibhedlela kodwa bebona ikhazimulo kaNkulunkulu iphezu kwakho bathi akusuyena lona esifunda naye kade egcwele iyifundo akade egcwele i-maths yamncaka akade egcwele i-physics yamncaka bekubona acing those subjects ngoba mayesekhona ngasiphi isimo siyamlalela uyawuthulisa umlilo lokuvutha uyayithulisa ivunguvungu uyayithulisa zini ziyaqeda ayithulisi oyibuza wena ukuthi usurvive kanjani umuntu ombonile ezeshonelwa abantu abathathu ngonyaka owodwa kodwa umbone ephila hayi ngoba mayesekhona uyengamana kuzo zonke lezo zinto lowo muntu makuya ngaye ngabe uyafa kodwa ngoba ukhona omdala wethu kuba